Molweni nonke emakhaya, igama lam ndinguThembisa Mdoda Nxumalo, and welcome to Icebo Labantu, a show that travels across the country to help families in need bury their loved ones with dignity xa bona bengenawo amandla okwenza njalo. Namhlanje sitsalwe ePongola, KwaZulu, to help a family that has been struck by sudden tragedy. Uspesihle, at just 27 years old, uphume endlini and was struck by a truck on the side of the road. Ngemini yokubhiyoza otata, akabuyanga endlini. I cannot imagine what this family is going through. Kodwa masidibane nabo and see where we can help. Masambe. Mina ngududuzile igama lami. Ngiganela ekhaya ngumama kaSipesihle. Ube ingane elungile kimi. Ngoba cishe kuze kuya ekugcineni kwakhe angaze ngithethe icala lakhe. Akaze kube bikho lutho nje akangihlukumeza ngakho. Ngathi angihlukumeza ngakho wayeka isikole kwa grade 12. Ilokho kuphela okunye cha. Igama lami nguSipho kaMavuso khona endaweni yaseMadanyeni ePhongolo. Ubhuti loshile umfowethu omncane. Kwakuyisonto ntambama thina sasihleli la endlini sibuka iTV, sibuka ibhola. Kwangena ke umshana wazositshela ukuthi hayi ubhuti omncane useshayiswe itruck lapha emgwaqeni. Mina umoyi wakwaMavuso la eMadanyeni. Ngikaniwe nginabafazi. Omunye useNewcastle nje. Ngizwele isidumo ngisemadadeni leNewcastle. Umuzi wami. Mazulu oSuthu. Omncane ke lo. Lona uMasimelane lo oshiwe lo mfana. Wafika omunye umfana la kodwa kusesi umfana omncane sekhulakhulile. Wamcela wathi ucela amphelezele eyekhaya kubo lapha bafikele izihlobo. Emphelekezele ehambisa inkukhu. Cishe kwakuyo phaso 5 kuya phezulu. Abagcina ke bephuma behamba. Ngathi nje ke la awungazi ucela usiphe ngoba usiphe emdala. Abagcina behamba ke emva kwalokho kwangena ingane ngejubane cishe kwakuyoshaya u6. Usiphe useshonile ushayiswe yitruck. So saphuma ke nathi saya khona lapha ukuyohlola. Vele safica itruck liwile kunemonto elishayisile. Naye itruck ngathi laqala ngaye. Yebo laqala ngaye lase liyaphaphalaza lashayisa imonto laphinde lase liyawa nalo. Yebo ngoba sathi masifika lapha ke umfanisi ukuthi ngabe nguyini noma akusini. But ngokuthi umuntu wakini ngeke aze akuphica. Mawusufika yabona ukuthi ayinguye noma wayesesimeni sokuthi wayengabonakali kahle kodwa sakhona ukubona ukuthi nguye. Hawu kwenzeke kanjani beyemgwaqeni bekunina ngizana yini noma bekunemsebenzi ngale ngaphesheya komfula ngoba kuye kube nemisebenzi beyosiza khona ngangilapho nje inqundo yangathi na usho ukuthi bebebuyela ngaphesheya kumbe bethintathintile amathasha manje ayi thola uthi cha babehamba khona ekhapho omunye mabe ngichazela ngathi nawo umuntu osangaze eshayiswe ehamba ngapha sibasho ukuthi cha kwaphaphalaza itruck elithwala amalahle labashaya lo nomunye wasinda-ke naye ukubaleka ashayisa imoto mabe ngichazela ngangingekho manje lonto ingiphethe kabuhlungu ingane yami. Isimo sakhe kwangafanele simshiye yedwa ngoba indlela ayelimele ngayo kwangama piece. So kwakufanele siphinde sidlale irole yokuthi sibe khona lapha
sizame nezinto zokuthi silokhu simfihle ngoba abantu phela babelokhu beshutha nje beshutha. Engizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi siyaphela la ekhaya. Siyaphela nje and sekuyimvamisa kancane ukuthi khanjwe kanje. Yebo. Ikho kungizwisa ubuhlungu ukuthi nje siyaphela, umndeni uyaphela nje ubhekiwe. Khona kunzima kakhulu, siyaqala ukubona lesiphihli nje senzeka. Makuthiwa umntwana wehlukene amaphisi amaningi. Nami nje ngizizwe ngekho right nje kwanangoma. Vele ngabuka nje kwabalikhulu ukuthi ngizwe ukuthi ngizothi mangifaka uye ngenzeni. Abaphephise uNkulunkulu uzosisiza, ukhona mhlawumbe oyofika kule izukulwane izayo afane noSiphi mhlawumbe siduduzeke kodwa angazi. Ngisho njalo nje ukuthi kodwa bazoqina idolo uNkulunkulu emuhle njalo. Bobaba, ninjani? Sanibonani. Baba, bhuti. Igama uThembisa. Owakwamdoda Nxumalo. Yebo. Ngisuka eCebo labantu. Sizwile ngento enehlele la ekhaya. Siqala nje sifuna ukuthi nxesi bantu bakithi. Siyazi ukuthi ibhlungu kakhulu. Kodwa ke size lana sizokusiza. Siyathemba nje kukhona thina singakwenza ukuthi kwehle nje kancane la enhlizweni. Ngiyabheka ngekho osebenzayo. Mama nje uyipenishina naye kuba. Bese kuba ke ile grant yabantwana. Nalena ke nathi siyithola e370 lekuthiwa ngeyomahlalela. Yebo. Ifiso zami nje bekuwukuthi ngoba esandleni vele besingenalutho kodwa nje athole umncwabo onesizotha. Ihlazo lethu lifihleke ngamanye amazwi. Thima bezosibikela ukuthi useshonile ushayiswe i-truck. Siyahamba siyobuka lapha alimalele khona. Sifica inkinga, into engabhekiki. Ngoba phela siyayisijwayela ukuthi umuntu mhlambe mayishayiswe imonto umane ufica umzimba uphelele. Manje lapha nje sifica amaphisi. Engaphelele. Amaphisi ngamukile amathumbu awodwa, imilenze iyodwa nomzimba, ikhanda ichopho buphumele ngaphandle into esasikade siyicosha phansi. Kwamele ucoshwe yinini baba? Kwacoshwa yithi impela. Manje indlela ayilimele ngayo enye inyama yakhe bese ibutha phansi. Ubona la ukuthi ikhona inyama la inwele ubona yonke into uchopho usaphazeke lapha. Namande yekuseni sasheshe savuka ngoba indlela ayilimele ngayo sasisola ukuthi lesi sinye isandla sakhe ngathi asikho. Sishiyeke khona la. Sitshela ukuthi sishiyeke khona la. Safika ke nakhona i-truck bayivusa. Mabeyivusa ke sagubha ke lapha sambe sibuka phansi hayi sagcina singatholanga lutho but la ungamaphisi esasibona kukhona sathi ngcono sicoshe sizokubeka ngapha ekhaya. Yebo yona sizosala sidila nayo kancane enhlizweni kodwa nje ukubalekile ukuthi noma elibele kamhlungu kanje kodwa umncwabo wakhe ube njani ube kumncwabo onesizotha. Baba busombonile? Angaze ngibone. Awukamboni? Uzokwazi ukumbona? Lokho ngafika. Hey, angazi. Angazi ngani noma ngabona. Hayi angazi.
Yazi ngoba bengisithi masiyobabona sibone basinganceda kanjani, and I cannot imagine what this family is going through. I did not expect uba ibe njena. Babuhlungu. They are broken and they are traumatized. What is that this community has got a bigger problem. Itrak ezihamba kule ndlela ziyaphaphatheka at a high speed, and they are taking people's families away from them. Kodwa ke njengecebo labantu sinendima sizoyidlala apha. We're going to go now to the branch. Badibanisa konke kufuneka bayenza to make sure that this burial goes on and celebrates his life. And also get a counselor to help them through this grief. Asambe. Kukhona ke okwesintu okwenziwayo njengokuthi ngoba ilimele ngengozi nje kufanele sithole izimbuzi zokwenza njani zokumgeza nembuzi yokumngenisa ekhaya. Siyakwenza lokho. Siyanamukela phezulu kwesimo esikhona nje bese sizwile esenzakalile emndenini. Sicebo lethu necebo labantu sithanda ukuzwana nani esimeni esivedile nje sinani and asizokugcina nani kulesi sikhathi samanje nani noma sekungcwatshile ekhaya sizoba nani. So ngizocela ukundlulisela kusisi ozongisiza. Njengoba bengade ngishilo ukuthi njengoba sesingapha kwi-showroom yethu ngizokwazi ukumkhombisa ibhokisi leli elikwazile ukuthi icebo labantu likwazi ukuthi lilekelele imnandi. Leli bhokisi lethu silibiza nge-standard dome. So i-standard dome sethu ubhuti liyazi okwazi ukusizakala ngayo iyona le. Kodwa yona umbala uhlukile. Owethu esawukhetha sizothola emoshwari. Njengamanje ngoba masiphuma la sibheka emoshwari. So ukhala wethu esawukhetha usezansi lona ukunikhombisa ukuthi ukanjani. Yes. Yeah, because lo lapha ezansi usasekhathonini. You know, one thing I've noticed about the show is that in the moments that you need to be really, really strong, those are the moments that you have no choice to be strong. Zizo, ezo. And this is what I'm seeing with this family. They have no choice but to be strong. And being here and supporting them is one of the biggest tasks that I've ever been placed with. Bazohamba ke ngoku bagoduke bayoxela endlini uba yonke into yenzekile, and then tomorrow sobabona sibaxhase as we lay uSiphesihle to rest. So dibana kusasa. Namhlanje yimini abantu bakwamavuso bebecinga they would never have to face. Funeka badibanisa umzimba unyana wabo and finally lay him to rest. Because this show is about maintaining the dignity of the family
and of their loved one. We are going to give them their privacy, but we are also going to give them a trauma specialist, as well as a medic to help them through this. Sikhona, silapha, siyabaxhasa, simelana nabo. Masibanike ithuba. Yebo baba. Yebo. Niyaphila kodwa? Siyaphila. Hawu siyaphila nathi. Yeah. Awugama uThembisa. Thembisa. Ngoba mncuma. Cha ukuthelezi. Yeah. Sawubona bakuthelezi. Yebo. Ngiyathemba sozulu ukuthi kwenzekeni laba Yeah. kwamavuso. Yeah. Bahlele ingozi ebuhlungu kakhulu. Ebuhlungu. Yebo. Hawu bakithi. Kodwa kuningi nje bekumele bona bakwenze ngesintu. Yeah. Bekumele ukuthi thina singakwazi ukungena sikubone. So besicela nje ungichazela kabanzi ukuthi kumele kwenzeni uma ingozi embi kanje yenzekile ngesintu. Mabeyile khona lapha emoshwari la mafrijini baphethe inyongo bathi bazothela inyongo khona lapho emzimbeni wakhe. Benzelani lokho? Benzela ukuthi angasali lapha ya umoya wakhe. Asambe siye ekhaya. Ungasali la. Yebo. Bese behamba naye ke baye ekhaya bamthatha ngehlahla. Isihlahla sakhona. Isihlahla sakhona. Bemthathe ke bezibongela naye ekhaya. Lapha ekhaya uyemukelwa futhi uma esengena. Kanjani? Umukelwa ngembuzi. Futhi ngena ke ekhaya bese siyangena ke ekhaya ke imbuzi seyisiwe lapha egate. Yebo. Siyangena ke ekhaya ke sekwenziwa uyobekwa ke endlini ke sekuphelile ke. Umoya wakhe kuqoqene ubuyile ekhaya ungenile ekhaya ngoba mabe ngakwenzanga lokho ufika sale ngaphandle sangena. Baba kunomlisa nje behamba naye lo ngane eshonile. Ebehamba naye emgaqweni bese bayakhuluma itruck yahamba ngayo. Yena kukhona nje kumele akwenze alungise kubo or umphefumulo. Wakubo yini? Ufuneka agezwe lo. Kumele agezwe naye. Nakabagezwe ngoba umoya walomuntu uhambe enaye. Kusho ukuthi ke uhlezi emahlombe akhe. Uyayizwa le? Hayi ngiyakuzwa. Usehleli ke kuye ngoba uma uhamba nami bese ngilimala mina kanti ade ngihamba nawe. Usenkingeni wena. Kufana nokufela umuntu afele ezandleni zakho. Kufane kanjalo nje ukuthi lo muntu ufele ezandleni zakhe. Yebo. Manje kufuna ukugezwa lo muntu yedwa. Abe nempahla yakhe yedwa nje agezwa asuswe lo muntu. Hayi ke babutheleze siyabonga. Sibonga kakhulu lesikhathi sakho. Usositshela okuninzi kakhulu sesiyayazi manje. Hayi ngizosala kahle ke baba. Siphe ngasho ukuthi ade indoda emadodeni akekho umuntu wako wathi uSiphe umthukile uSiphe uthenxa uSiphe kade umuntu wabantu ehleka nawo wonke umuntu kumnandi kuphila nale ndoda ngiyabonga Omsenza namuhla ukuthi sidibane kwamavuso ukuzodumisa uNkulunkulu
usenzele ukuthi sidibane kwamavuso namuhla. Kwamavuso sizobuka ithemba elisha. Kwamavuso sizobona uJesu owumqalisi owumphelelisi. Elithi iBhayibheli asikhulanga ngokwemisebenzi yethu noma akubanga ukuhlakanipha kwethu. Kodwa senzelwa uNkulunkulu icebo ukuthi size simkhonze. Khona izimo ezamukelekayo esiyithandayo nesixoxa ngazo. Noma sixoxa ngazo sijabule. Sikwazi nokuyalela nabanye ukuthi khona into enhle enzekileyo. Bese kuba khona izimo eyifika empilweni yethu esingayithandiyo lesingazemukeliyo. Njengalesi esenzekileyo lapha emndenini. Kuba umndeni ubuwazi kuba kuzofika isikhathi esifana nalesi. Beboqoqana bonke baphume bame nasegcekeni nasesangweni. Bazama ukusixoxa isimo ba singezwe kwamavuso. Bethi noma besixoxa isimo kuba singezwe kwamavuso kutholakala ukuthi emphakathini wonke njengoba wakhile nje akekho onothando lokusamukela isimo esehlela bakwamavuso. Ufihlwe kahle yonke into ihambe kahle. Noma kungamnandi inhliziyo zibhlungu, kunga-understandeki, kungakholweka. Kodwa kuba yonke into vele ufazi bonke bukhona ukuthi nguye. Ayikho into esizoyenza vele sokwamukela. Sixole, siqhubeke nempilo. Cela ukungijoyina. Kunenkinga. Hambe njani? Ish. Ngathi kuhambe kahle. Ungakusho ngathi kuhambe kahle. Ya, siyabonga nje ngesupport abasiphe bona abasecebile ukuthi nawo sebecebela abantu. Besinga expectanga nje lokho okungaka nje siyabonga nje kakhulu. Bekunzima kwanamhlanje. Ngoba bese sazi ngiyacabanga ukuthi kwezinye insuku kuye kube kungathi ngoba usuku ungazi ukuthi hawu ngiyomlanda ngizombeka ekhaya namhlanje bekunalokho ukuthi vele sesiyombeka endaweni nje yokugcina kwaba nzima kakhulu vele. Nzima ufuna uqama kuzondlula kudala. Okwamanje nje. Ngona manje angikhoni mina ukulala. What do you say to a family that has been struck by such a tragedy, a sudden tragedy? Uthini kumzali oqothele umntana kabuhlungu kangaka? What do you say to siblings abakhumbula ubhuti wabo, riddled by such grief? All I can say is that lo umphakathi has a road safety problem and it cannot go unnoticed. Abazali cannot keep burying their children like this. Something has to be done. Thina ke njengocebela abantu sidlalile indima yethu. We have helped usapho lwakaMavuso bury their loved one with dignity, with pride, and the love he shared with this community. Sibashiya ngothando nokuthula. Igama lam ndinguThembisa Mdoda Nxumalo. This is Icebo Labantu, brought to you by Icebo Lethu Funerals. Good night.